yazi ukuthi phela into mawuyizwa ngomuntu kuyaye kube iyayibe indida, kodwa yazi ngeke ngalalela lento kalokhuzana kaMbomvu i-clean governance nayo no Getsemane, ngaphinde ngayilalela futhi noZondi. Lama brazo omabili akhuluma into ecishe ifane kodwa ngendlela ehlukene. uGetsemane worried ukuthi uMkhwanazi is protecting imayini, uyiprotecta ngamaphoyisa estate, kanti uZondi uthi uMkhwanazi ngoba wababiza bobabili babe khona bobabili, uthi uZondi uMkhwanazi unewari yokuthi sekuze kwafika ku national level ku president ukuthi ikhampani kaGetsemane khona abantu abayisebenzisa as ihawu lokwenza ubugebengu, ngoba bediliza abantu emotweni ze-construction. Kanti naye uke wakuveza ukuthi imoto ze-construction fanele ziveze noma zibe nombhalo okhombisa ukuthi imoto ye-construction ukuze abantu bamatekisi bengathuki. Uthi uZondi futhi uMkhwanazi wamtshela uGetsemane ukuthi basebenzisa ikhampani yakhe ngoba ikhampani yakhe isuke imile igade yena, isuke imile igade yena, ayikho into abayenzayo, ayikho into abayenzayo, cha. Kodwa uthi umphakathi ubona sengazi ukuthi nabo ba-involve ngoba yibona basuke bayigadile. So uyabona ukuthi kune commotion encane eyogejana. Uthi uGetsemane wathunywa inkosi yamaqadi mayelana nelokhuzana nemayini. Yabo sengaze kufa abantu nge-misunderstanding. Mina ngubona kuyi-misunderstanding ngoba naye uGetsemane uyakhala ngokuthi amaphoyisa ayamlandela nani uyabona. Nomkhwanazi wakwaliveze lakhe iside ngosomabhizinisi nemayini wakwayisho ku live television. Yabona le nkinga le, hayi inkulu asingaqamba manje, inkulu le nkinga, inkulu le nkinga. Ngoba naye uGetsemane uthi mina ma kungafonela inkosi yamaqadi manje iyofakaza ukuthi iyayithume mina. Hayi kusazoshuba, kusazoshuba, kusazoshuba kuningi. Kodwa mina ngibona ngazi ukuthi confusion nje le efuna ukulungiswa, umuntu nomuntu ayicacisela iside lakhe kungaze kube nomonakalo, umonakalo bungavimbeka ngoba noGetsemane wafonelwa mayithe sephumile ekhaya kwasala wangena amaphoyisa bamgeja ngemzuzu kwatholwa ukuthi asesesangweni amanye. So uyabona ukuthi kune matter eserious la ecashe ngaphansi ka-construction mafia ezofaka abantu engozini, uthola ukuthi abadingakali, ezofaka abantu engozini uthola ukuthi bakhona. So imetha lefuneke icaciso manje. uGetsemane umi ngento eyodwa, umi ngabameli nje, uthi make nje ngaboshwa angena esitokisini ngiyabasuwa. Angazi manje bathi iyalapha ku 100 million manje, kulokhu nje eda ngo30 make bambopha, make alandwa nje uode umeli edo30. Kunzima le insizwa ilwa nestate yodwa, imele yodwa ila nestate. Hayi kunzima bafana bakithi, hayi.